It's a spiritual location and an assembly point. Mhlambe ekuseni ngicela ukusethula kanjalo isiyoni ngithi Mount Zion is an assembly point. Hallelujah. Indawo la kuhlanganwa khona. Assembly point ke bazalwana ngiyichaze ukuthi ke indawo mhlambe la uma ngabe kuthiwa ibhilidi liyasha. Hallelujah. Ikhona kodwa uma ngabe kuthiwa ibhilidi liyasha sisasebenza ke leko belungu ema office sasenziswa lento ekuthiwa i-evacuation grill. Amen. Wawufundiswa kwakwenziwa lento yokufundiswa kube khona abantu okuthiwa bayafundisa ukuthi uma ngabe ibhilidi lisha in case of fire abasebhilidini balindeleke ukuba benze njani. Hallelujah. Angithi i-office leli mhlambe linama floors amaningi, double story ama-office akhuphukayo ayaphezulu. Amen. Bese kuba ukuthi singene khona sizosebenza bazalwane. Uma singene khona sizosebenza bese ngazange sisho ukuthi sizokusha nebhilidi. Sanibonani egameni lika Jesu. Hallelujah. Ongene ebhilidini usuke engasili ukuthi ngizokusha nebhilidi, kodwa usuke ezokwenza lento azoyenza. Omunye usuke ema office abokuqala bazosebenza, abesibili abantu abasebhilidini abantu akade bezoconsulta. Niyezwa bazalwane, akulinganise no-home affairs mhlawumbe sosheshe simbone. Ka-home affairs uyawufica kugcwele phakathi, kodwa abantu abakwa-home affairs bayimkhakha emibili. Ngicela ukuyihlukanisa kabili. Abokuqala abasebenzi bakhona, shuthi staff nikhona bazalwane, abazosebenza abangene ngomnyango owodwa bezosebenza. Abesibili abangene ngomnyango bakuleli bhilidi abantu abazosha amapasi. It's either uzosha ipasi noma uzokwenza ipassport, kodwa uzoconsult. Mangithi uconsult ngizama ukusho lento. Amen. Cishe mawubabuka bobabili laba bantu ilanelisise kahle lengane kone yami. Uma ubabuka laba bantu bobabili, these two groups of people, akekho phakathi kwabo ogeze ekhaya wakhomba indawo yakuyo wathi nyaka home affairs obekade emqondweni wakhe enento ethi ngiyosha nebhilidi laka home affairs. Lo uthe ngiyosebenza ngihole ngithola imali yami, ngizoniposition abazalwane, ngizosebenza ngihole ngithola imali yami ngodla abantwana babo. Le group yesibili ithi ngiyawudinga umazisi ukuze ngikwazi ukwenza konke emhlabeni. Ikhona kodwa ngicela ungavuthi bazalwane, ngiyalidinga ipasi ngoba ipasi liyo yonke into empilweni yami. Noma ngathiwa ngifuna ukuthenga umuzi, noma ngathiwa ngifuna ukuthenga imoto, noma ngathiwa nami khona la ngifuna ukuqashwa khona, njengalokhu laba bangisiza ubeqashiwe, ngiyayidinga i-ID book. So uyamuzwa bobabili laba bantu bakhishwe i-desperation ethile la besuka khona baze bazohlangana kuleli bhilidi, bahlangene ngeyinhloso ezingafani. Awutsheleke oseduze kwakho ukuthi nje sikuleli bhilidi lokukholwa lobuKristu asizile ngeyinhloso ezifanayo, ne-desperation yethu ayifani futhi, nokumfuna kwethu uNkulunkulu nokumkhonza kwethu akufani. Hallelujah. Kuya ngokuthi lento oyifunayo udesperate kangakanani ukuyifuna noma ukuyithola. Oyifunayo ke uyayifunisisa bazalwane. Ofuna imali uyasebenza ngokuyimisela. Ofuna ipasi akanandaba noma ngabamba the long queues, ahlale afike ngo4 ekseni ezobambula yini, avuke ekseni uvuswa yini ekseni kangaka. Athi omunye lala athi understand ukuthi ngiyawudinga umazisi ukuze impilo yami iqhubeke, ngidinga ipasi ukuze ngikwazi ukwenza konke, ngidinga ipasi. Akumnandi ukubuka abantu emhlabeni bekhipha amapasi bethola ngisho ama-RDP bengasebenzi. Mina ngingayitholi ngenxa yokuthi anginalo ipasi. Sanibonani. So indlela azimisela ngayo nangendlela angayikhomitha ngayo ukungena kule building ayifani bazalwane.
angahlalela ngena nethwe imvula kuthiwa ubuyele ngane ekhaya athi ngikulayini wokuthi fanele ngiyothola ipasi because kuleli pasi ubuka i-breakthrough yakhe ubuka i-future yakhe bese kuthi laba abantu ababili uma behlangana ebhilidini phakathi sebephakathi bese nje kuzwakala indaba ethi ibhilidi liyasha. Amen. Ngiyakhuluma ngibe njalo ngoba ngenzela ukuthi uyicabange lento engqondweni ngizama ukudweba isithombe. Haleluya. Bengingazile ngomlilo angihlangene futhi nokusha kwebhilidi angisiyo futhi mistake yami ukuthi ibhilidi liyasha alishiswa futhi yimi ibhilidi kodwa khona okusala ibhilidi liyasha angisena i-choice sengiphakathi ebhilidini elishayo alibonga igama lika Jesu. Lapha emsebenzini la sasisebenza khona thina njengestaff sasifundiswa ukuthi in case of fire ukhona indawo kufanele ubalekele kuyo. Amen. Uma ngabe kwenzeka ibhilidi lisha babe khona abafika ngaphambili sasingafundiswa ngosuku lomlilo. Nangizwa bazalwane sasingafundiswa ngosuku lomlilo kwakuthi sibhiswa ngamakhompyutha ethu sithola ama-email athi ngelanga elithile laba abafundisayo bazobe bekhona ngosuku oluthile lolo suku lwalichaza ukuthi ngokuhlatshwa noma kuthiwa bengibhizi kangakanani uma kuthiwa namba abafundisayo ushiye phansi ikhompyutha nakho konke engibhizi ngabo ngiye kulaba bantu abazofunda ukubalekela umlilo akufundiswa ngosuku lokusha noma ngesikhathi sokusha kwebhilidi. Angiphinde bazalwane ukuthi ubalekela kuphi ubalekela kanjani ukuze ube safe akufundiswa ngesikhathi sokusha komlilo. Yingakho ke uyayibone abangafundiswa baye ukuthi makusha umlilo sithi sibaleka shona le uhlangane nazaquzu la kuyise ebaleke shona le ngenxa ukuthi akafundiswanga ukuthi uma lebhilidi lisha fanele ubaleke ushone ngakuphi. Angiyigoqele lento yami bemfishane uma sifundiswa bazalwane kuba khona indawo ekuthiwa i-assembly point. Angikuyeke ngoba mhlawumbe na ukazi uye emabhilidini angibuyi angithi amabhasi siyawagibela sonke bazalwane neyimoto angithi bazalwane ebhasini kukhona ifastela elingemuva niyalibona lo fastela ayithi khona i-windscreen yangaphambili bese kuba khona leli elingemuva bazalwane leli yafastela ulithola libhaliwe la eceleni ngokubomvu mhlawumbe ke noma selingashintsha libe mnyama kodwa libhalwe into ethi emergency exit. Amen. All driver bebhasi wena uyagibela ngithi awulazi lichaza ukuthini ubona nje fastele elivala uboya ukuze singashiswa ilanga singashawa umoya futhi ibhasi malamba kungangeni imvula futhi kodwa all driver bamabhasi nabo bafundisiwe bathathwa basiwe kuleli fastele bafike bamiswe phambili batshela ukuthi uma kwenzeka ibhasi isha wobatshela abantu abasebhasini ukuthi noma bengene ngomnyango bangayi emnyango kodwa baphume ngaleli windi. Nikhona bazalwane. Haleluya. Nasebhilidini ke kwakuba khona enjalo kukhona indawo ekuthiwa i-exit. Nikhona bazalwane. Indawo okubalekelwa kuyo uyazi ukuthi umnyango esingena ngawe office akaze bazalwane akaze bakuhlatshwayo kuthiwe umnyango wokuphuma uma ibhilidi lisha. Awuyi kwi-entrance uya kwi-emergency exit osuke uyikhonjiswe ngaphambili ukuthi noma ungene ngalomnyango kodwa ngamhlalisha ibhilidi ungaphumi ngalomnyango kuyoba ingozi ukuphuma ngalomnyango kodwa wozani nizo-assembla nizohlangana endaweni ethile kuba khona indawo ekuthiwa i
ngani madisi mfaka lane konje uloyo yena loyo muntu lo bazali okuyena kuba neofficial ngifuna ukuyikhuluma nizwe la into bazalwane. We are continuing from last share khona ebusuku angithi asiseze ukuyiyeka iposition nendawo esimiswe kuyo. uNkulunkulu ukhuluma izinto ezinkulu kakhulu labazalwane. Usazoyikhuluma futhi besiqhubeka. Ukhuluma uma uyilalela akusizi izinto ze-entrance. Masingena evangelini lishumayela ivangeli kwabamnandi salemukela kusebenzele futhi. Sangena kuleli bhilidi sasebenza. Obezofuna umazisi wathola umazisi, obefuna ibreakthrough wathola ibreakthrough, obefuna ukuphila wathola ukuphila, owayekade egula wasinda, owayekade ehlushwa imimoya wakhululwa. Uyasizwa singena sikuleli bhilidi. Kodwa lezi zinto ezikhulunywa uNkulunkulu bazalwane izinto ezithi in case of fire. There is an emergency exit. Angithi uyasizwa ukuthi asisikhombi lapha esa likhona ivangeli lasingenisa. Likhona ivangeli futhi elisihlalisile phakathi. Sahlala kahle building cabanga ukuthi abanye bethu bano 30 years, bano 20, bano 15 bekuleli bhilidi bephakathi futhi besebenza lokho ababekufuna uNkulunkulu ekhuluma futhi. Kukhona abaprofeti phakathi, kukhona abapostoli phakathi, kukhona abavangeli, kukhona abafundisi, kukhona bonke bazalwane. Lapha phakathi yasetshenzwa abantu futhi bayabenefita sikhona abadlali kaJesu. But le uNkulunkulu asibizele yona this time into ezothi lizosha ibhilidi. Akekho futhi ongakuvimba ukusha kwebhilidi. Akho mfundisi ongakuvimba, akho mvangeli ongakuvimba, akho archbishop ongakuvimba, akho dokotela ongakuvimba. Akekho umuntu olapha phakathi ebhilidini ongakuvimba ukusha kwebhilidi. This means nomfundisi nebandla lakhe lizomshela ibhilidi. Nomprofeti nebandla lakhe naye usebhilidini elishaya. None-doctorate nebandla lakhe ibandla elimanager udokotela nalo likuleli bhilidi elizokusha. We are all in this building. Leli bhilidi esikhulu lizosha. Saliyasha vele kumanje. Uyayibona into eyenzakalayo. Siyayibona ikhathi. Sishilokiswa lebusuku sathi umhlaba nawo the earth yakhweka ngoba nawo uyayibuka into ethile. Umhlaba nawo khona osixoxela yona. Umhlaba esiphila ukuthi ibhilidi liyasha. Abantu isociety esikuyo ifakaza ukuthi ibhilidi liyasha. Indawo okusetshenzwa kuzo zifakaza ukuthi ibhilidi liyasha. Noma ungavula indaba uthi angiyibukeza seSouth Africa ngibukeza phesheya naphesheya kufakazwa into ethi ibhilidi liyasha. But phakathi kwebhilidi kuba khona bazalwana umuntu o-trained no appointed. Asikhulume ngoba sikuleli izwe lokukholwa ngisebenza namagama akhona and anointed mfundisi uShobo okuqhotshele uku-escape nabantu ebhilidini elishayo ukuze abantu noma kade bekule ibhilidi bangashi nebhilidi. Lo muntu kabazalwane wayebizwa ngokuthi i-safety officer. Sesengiyangizwa bakhona basebenza ngisho esitolo esupermarket ikhona i-safety officer. Ingakho ubona akuvumelekile ukuthi ibhizinisi liqhubeke lisebenze ngaphandle kwe-fire fighting equipment. Nabona lekho clean fire extinguisher noma ngathiwa ispaza shop iyafuneka ngoba kuyaziwa ukuthi noma ispaza noma isupermarket noma inkampani enkulu noma ika-government kodwa khona kuyaziwa ukuthi sikhona isikhathi somlilo. Ngathi ngiyangizwa ngomoya bazalwane angixoxe yona ingane kwayo angixoxe yona indaba. I-safety officer ke bazalwane iyona esuke fully trained nokubekwe kuyo ukuthi noma lingashi ibhilidi abantu bazosinda.
iyona bakhomba indawo to assemble nezo bazalwane la ukuthi malishi believed i-conscious ukuthi abantu kufanele bagijimela iya-identify indawo esafe bese mangabe kuzosha kuthiwe anobaleka niyoma kuleyo ndawo then kuleyo ndawo nizohlangana ne-safety office ebese yanitshela ukuthi fanele nenze njani uma ibhilidi lisha. Sanibonani egameni likaJesu. Nikhona bazalwane? Nosibuyibela imana bazalwane. Sithengisisa isikhathi. Bekungenzeka sinikeza nama mics sizokwenza noma ngiqeda la ngoba kufanele nomunye athandaze. Ngizobanikeza nje abangithi awusikhalele nawe uNkulunkulu ukuthi usikhumbule inkosi abese yathandaza. Kodwa ke ngithemba bazokhuleka kanjani bengakhona. Bazokholwa kanjani bengashunyezwayo. Koshunyelwa kanjani kubo ongathunywanga. Uyayizwa safety office. Safety office ithunyiwe ukuthi hamba ubatshetshe ibhilidi liyasha. Bese ke wathi abese bahlangane nawe kule ndawo. Inikezwe into ethi ugcobo lokuthi labo abayobalekela kuwe bahlangane nawe ku-assembly point bazosinda. Amayilana bazalwana ukushumayela nokuba popular. This is not about fame. Nikhona bazalwana? Mina noma ngathiwa ngilandela umuntu, mina ngiyakutshela la ngiyobe ngikhona ngizosinda. Fortunately uma mlonda ngafakaza. La ngabizwa khona ngamtshela ngimxoxela ngathi ngizwa nje into ethi kuyofika isikhathi ekhambeni kwami nasekushumayeleni kwami. La ngingeyokushumayela intshumayelo. As a safety officer ngazizwa ngayibona ngihambe ngena ngiphuma ngidabula kubantu ngihamba ngiya kuleya ndawo okuthiwa isafe. Ngangabe ngimbuza ukuthi uyathanda yini ukusinda? Umethi umuntu ngiyathanda ngithi wosumlandela. Angibuza athi siyapi? Nithi angiyazi i-geographical location. Kodwa into engiyazi ukuthi la siyakhona sizosinda. Wena landela mina. Ngoba i-safety officer bazalwane iphethe igarant ukuthi uma abantu bewalandele kahle ama-instructions kahle kahle bazosinda. Ibasendaweni abazophuma kuyo. Uyalibona leli bhasi fundisa ushoba lela fastela lebhasi kahle kahle livaliwe kodwa lona livaliwe. Ulifika nje lihleli lithule njenge-windscreen yangaphambili kodwa uyazi ukuthi lona linjani. Yifastela bazalwane ukuthi makusha ibhasi lidizayiniwe lidalelwe ukuthi sometimes umuntu uyolishaya ngekhanda. Uyalibona ngalelo ukuthi kanti liyakhebekela lelifastela. Njoba lihleli ngathi lithula linyakaza kanti kuyenzeka ulishaye. Hawu phela kuyaziwa sobe singaphethe mathuluzi. So kushaya ngokhakhayi lwethu. Noma kungabukeka ngathi kufanekile. Noma ngathiwa kubantu akaze kwenzeke. Ngoba kunezinto emhlabeni okuthiwa zenzeki kubantu. Kodwa thina entabeni yaseSiyoni sizothi lelifastela lifana nelebhasi. Kwabathina bangayazi i-evacuation grill nabangafundiswanga ukuthi escape kanjani vele. Uyawuboneka abantu begijima befuna ukuphuma ngalamafastela abahlele eduze kwawo. Kanti uma bezama ukuphuma ngawo ayasikana, ayalimazana. Khona umuntu olumele Nkosi nakodwa ngiyazizwa. Nongizwa masemhlele emakhaya urecord mawuthanda lento ijulile kakhulu. Inkulu nje everything I say inkulu. Kukhona abantu esibaluzayo engozini enjengalezo. Kuthiwe ubezosinda kodwa uzama ukuphuma ngefastela. Kuneyithumbu namhlanje eyincwatshini. Mina ngiyazizwa bazalwane. Awukusama ngixoxe yona indaba yebhasi. Lele lihamba ngamasondo la emgwaqeni. Kukhona iy'thumbu namhlanje eyincwatshiwe kade zikhona. Kanti zibulawe yinto ethi bezingafundiswanga ukuthi ngosala usuhlala uthula ufase ibhade lawo. Uma kufanele kuphunywe ungaphumi ngaleli fastela uhlale eduze kwalo likufakela umoya.
wrong akhanjwe ngokungafaneleli langemuva uyalazi uma ushale liyana lifa ngeke likusike leliyana ngeke liphahlazekele kuwe niyezo bazalwane noma ungafika usulishaya ngekhaya angithi uyabaleka uyagaya usemotweni umlilo lo ongenayo umlilo lo osha ngalesikhathi uyolishaya ngokhakhayo into enhle ukuthi lona alinankani liyaphuma lelifastela likhishwa abantu abalikhiphayo sisuka singaphethe indlawu nami mese yokuliqaqa kahle noma ngathiwa lisilwe ngerabha kodwa kwabafundisiweyo kuyaphumeka basekhona abangishwayo sihamba nami bazalwane kunabantu abafile bazalwane ekukholweni babulawa uphuma ngefastela elirong ngalesikhathi kuvuka umlilo bagijima bafuna ukuyophuma ngefastela elirong yazi khona ngisho udriver bazana umuntu ovelekela aphume ngefastela aphume ngendawo ethile kanti mayiphuma ngefastela leside kanti imoto izolala ngakuleli side akwele kulo ukuthi ukuba akaphumanga ngalendlela aphume ngayo ngabe usindi bavele basinde bonke abantu abaseteksini kufeke nayedwa ngokuzama ukuphuma ngenxa ukuthi akafundiswanga. Sikhona bazalwane i-safety office yayigaranti safety yabantu. I-safety office ithenjwe ngempilo zabantu abasebuilding. I-safety office aware phakathi kwayo kunomuzwa obuyo ingakho bazana sithi thina bo faith ngeke sikwazi ukushuma into engeke we are the safety officers. Ngaphezulu kwama-titles lawo noma usungengibize ngompostoli unje safety officer mawuthanda ukuthi officer ngoba kunama-title nawasempini lezi nsuku ayikho nje umuntu usathana nganyakazisi. Yebo bazalwane kukhona okungesiko kodwa nje yonke into usathana azosebenza kaNkulunkulu uyayinyakazisa. Noma sengingakubiza ngo-safety office igama lami-ke lelo i-title yami kusukela namhlanje umsindisi wabantu umuntu othi be safe umuntu othi ungafi ufele kule bhasi uma ngabe ibhasi isha wena yazi indawo yokuphuma. So lezi zinto bazana ezikhulunywa la izinto ezithi ngamhlaya ibhasi lisha ngoba lona vele liyasha bazalwane wazi ukuthi kodwa kufanele ngiphume ngakuphi ungaphumi nge-windscreen yokudabula ikudebeze ikushiya ungozi ngoba i-windscreen iyacrack iyachipha bazalwane ngikhona manje indawo esingene kuyo asiza ukuphuma kuyo. Amen. Namafastela ashayisa ngomoya sihamba ngale moto nangaleli bus akusiwona la kufanele siphume ngawo. Uma kufika isikhathi sokusha kwebhasi kune-emergency exit okufanele kuphunywe ngayo. Ebuilding ke wawukhishelwa ngemuva mawuthi uyaphuma kunomnyango nje omncane odelelekile inkosi yami ngiyazizwa. Kunomnyango omncane ongacabanga ukuthi wena uya ngale la kulahlwa khona izibi vele inkosi yami. Isikhathi esiningi lo mnyango bayazi nabo mama usikhakhali babesebenza kaphepha. Umnyango abaphuma ngawo beyolahla bona mase besifakile isitoko basifaka isitoko basifaka bona isitoko ngama-cardboard esitolo bakufaka konke bese beyahamba bayolahla izibi baphuma ngalowo mnyango omncane usiyongisho i-glass door umnyango nje omncane kuyophunywa ngawo bayephuma mawuphumela ngalo indawo ngathi bawuvulile walunguza ukuthi mina ngeke ngiphumele la ngcolile la yi-dump site. Nikhona bazalwane umoya wenu kodwa usensitive namhlanje indlebe kamoya ivulekile izwa lokho umoya kushoyo noma nizwa lokho kushiwo yimi ozwa lokho kushiwo yimi usenkingeni-ke akamcela uMongcwele ngiyacela ukuzwa lokho kusho uthini ukuze ungilandele kahle. Lo mnyango akusiwo umnyango ongawucabanga ukuthi ufanele uphuma umuntu futhi uma kuthiwe phuma ngawo wagijima ufuka uvula kuwo mawufika ufica nje kune-disorder lapho ongavele uvale uthi phela mangiphumela la kusho ukuthi ngizosha kakhulu funa ngivaleleke emva kwebhilidi kanti emva kwebhilidi la ku-safe khona. Kunendawo esigijimele kuzo siyofuna ukusinda kunendawo okuthiwe ama-assembly point mawulanga ekwenzeke lutho lezo indawo bazalwane senje this time
phela nize niyeke futhi ngiphinde nihleke niyazi mina nje ngisawukhuluma ngithunya ukukhuluma whether ke ku-applicable to you or not noma kusesontweni akuhle ngoba nje basilazi ngamabandla ahlangene ngithi so esiyona akusiso isonto lamasonto angithi yabo masikwazi ukusuka emasontweni sizohlangana la kusho ukuthi isiyoni isonto lamasonto so ufanele bazalwane esiyoni ukukhuluma into engeke ikhulunywe esontweni lakho that will give you the reason why kufanele ngize esiyoni mina ngisho ukuzo attend ngisigcwalisa izitulo zethu no ingakho ngizule ngithi ungahlala ekhaya ungesilento ngingahlala ngingalandelwa umuntu kodwa lento engixoxela mina uzobe eqhubeka ixoxa uNkulunkulu ngibe ngiqhubeka ngihamba thatha left uzosinda ngithatha left ngingedwa aphinde athatha right ke manje mawufika lapha ufika uthatha right ngiyithathela right bangishiya abasalayo basale emuva bathi uyabheda samlandela thina siyabona indlela uright yena uthi asiphume ngo left mina ngizophuma ngo left ngedwa kodwa engikwaziyo la ngiyakhona ngizosinda ukusinda kuncikile ekutheni ngilandelwa abantu ukusima ubaleka nokuphila kwakho ubaleka ngempela ngizothi mina umnyango ophumela kuwo kusuka kungathi dam site ngoba nakalokho bazalwane into kaNkulunkulu ihlela umuntu angekayicabanga khona i-assembly point yokusinda kwabantu abangezukusha ikulamasonto ngeke uwacabanga hayi lawa wena modest hayi lawa wena nje abonakala ukuthi kunenamba engakhi abantu wena ucabanga ukuthi assembly point leyo nto thina singabona ukuningi sibona ingozi sithi kwakushiwo kwathi indlela umncini bayindosana bayifuma uqalaza kanje bese ucinga emergency exit uthi konje uphi lo mnyango kufanele ngiphume ngawo lapha semushala uba kuzoshala lezi iqhubu izobe idudulana sifuna ukuyophuma ngomnyango bese ubuthi uhleli khona ukuqala umnyango we exit ukuthi konje bese kubheda la ngoba khona ngiyabona kuzobheda konje ngizophuma ikuphi emergency exit alibonga igama lika Jesu bangaba baningi thina siyaqalaza amen yabona nje kunento ekuthiwa into oyayubona ekuthiwa ebhasini kufuneka abantu abangaka abahleli phansi kune maximum number bese kuba ne maximum number yabantu abamngenyawo leyo nto yayenzelwa lokho ukuthi uma kwenze kube ukuze kungabi nesiminyaminya ungasiboni senza ama overload singayinakeli inamba yabantu okufanele babelana nohlobo lwabantu okufanele babelana khona bazalwane kuyaphithizela nje lapha emasontweni ethu lapha ke bazalwane sizoyikhuluma into ethi leli bhilidi ohleli kuyo liyasha mina ngiyatshela liyasha uma ngabe kade ukhona izolo ebusuku uzwile ukuthi liyasha and mina bengingakahogeli ukuthi kuyasha la uyabona amalishi ibhilidi kanti isimoka sikafiki ngakubo bese kuba khona abantu uma kushe reception kube khona abantu ohlangana nabo wena use office nesegcine begijima bethi ibhilidi liyasha omunye uyahlala ishaphi ibhilidi ngoba mina ngiswa ntuthu athi there's no smoke there's no fire aqhubeka asebenze necomputer yakhe kanti lezi ebeyibonile zawuza umlilo sayibaleka siyamshiya ngoba yena udinaya iqiniso uthi akushi uyadela ngokuthi umlilo uzufike kuye unfortunately mawusuze wafika uyobe ngasakwazi ukusinda uyophapha mathina sesiphumile building eseleyedwa ngoba unqabi warning so into ekhulunywa la isombazane ise warning into eprepare umuntu angithi ngikhona bazalwane ukuthi in case of fire in case of emergency yophuma ngaliphi fastele ayasha amabhilidi angamasonto bazalwane ayasha ubona ngezinto ezenzeka khona ubona ngezinto ezikhulunywa khona uzwa ngeintshumayelo zakho kuyasha ke la abakaboni kuyasha intshumayelo yakhona nje bona ngama worshipers akhona nje mina la ubona kuyasha ke la bese uyohlala ngasemnyango lokwathiwa ubophuma ngawo uhlalele ngasemnyango wenza ukuthi umlilo mawuqhubeka ufake imask yakho wasiza uhulumeni wasenzela ama mask akhona lama spiritual mask ufake imask yakho wenza ukuthi lentuthu ehamba la ingangihishi ngoba ngiyenzeka ngisinde emlilweni kodwa utho sengihamba neasthma
yabo sengine TB yalesi simoka ngisihogelela bakhona zikhona idumbu zabantu abangashana nebhilidi kodwa ababulawe isimoka sebhilidi kuthi nikhona kodwa bazalwane ngiyangisabisa ngingasali mina ngilesi i-report ngisebenza i-postmortem sikhona idumbu zabantu bazofakaza lapho mamhlatshwayo kuyenzeka kufika umuntu esibhedlela ongashaka ndawo ebuilding elodwa kuphuma umuntu ama-wounds okusha esibuilding elodwa kuphuma umuntu ongashanga kodwa kuthiwa nje uhishwe isimoke samhisha kabi samdamage bazama ukumenza izinto bese kuba ukuthi senze idamage enkulu emaphashini akhe angasurvive uyamuzwa lo muntu akashanga kodwa uhishwe isimoke yayizwa lento engisho kodwa yayizwa mxoko ngizongithanda ukulinganisa nawe nje ngathi uyimele kahle lapha eceleni lento ebikhulunywa izolo bazalwane kukhona abazalwane abazofa bangayiboni inkosi ngenxa yesimoko lento engisho mara bazalwane ibhlungu kabi yabo lapha ngisuke ngihlekwa ngisuke ngikhala ukuthi nje ngifika lapha kini sengizoyishuma sengistrong ngoba so sekufanele ngiyikhulume ngizwe ngiyacabanga la sengiloko nje uyabo usuke ngikhala inkosi ungisize ngingabulawa na isimoko sakho size mongcwele wena amakhala akho asharp than mine ngacela ungahambi ngithi ngiqhambe ngibhale kanti isimoko sesingiyishile bese kuba ukuthi angizukwazi ukugijima noma ngingabaleka ngibashe kodwa nami sengiyophangalela lapha ngoba isimoko singiqhilela bani isimoko bebazalana lento ade ngisho la yabona nje isimoko sakho nama-worshippers akhona kuworship iyitabani la iyashibhilidi isimoko sakhona amanyana nencithakalo haleluya uyasizwa isimoko sesisihogelile abanye bethu nje bane-TB yaka-spirit spiritual TB ngoba kwashuna intuthu la kwashuna isimoko wahlabela umuntu usathula sathi asingene kanti nemask awunayo kanti isimoko siyangena kuwo kuzosha amaphaphu ukuthi lento bengithi angene kuyo iyenzile idamage kimi uyongena unamaphaphu aphilayo unamaphaphu afileyo angasakwazi ukusustain ukwazi ukudonsa umphefumulo siyawukele uNkulunkulu siyawukele uNkulunkulu siyawukele Jesu abanye bethu bahogela iy'moko zeyiprofetho simoko sesiprofetho kuyaprofethwa and it is gonna be well with you kuzoba kuhle unjengoba unjalo isimoko leso bazalwane akushiwo lutho abekho abavanga nje ngishilo ngathi ngiyashumayela mina bazalwane mina ngithunye umlayezo ngoba ngitshela ukuthi uzosinda kanjani kulo mlilo shaya uzophuma kanjani lebhilidi emabandleni akuvangela bazalwane kwagcina nini ukhuluma ngesono esontweni lakho kwagcina nje wena njengoba kwagcina nini ukukhulunywa ngesono esontweni lakho wagcina nje ukuze umfundisi wakhe ekhahleliswa negqoka amaguzu eshayiswa asikhahlele njengexoxo mali nekani liwe ubona malikhahlela libuye libhenuke libheke ngakuwe lithi ngiyale wena ubulikhipha ngomnyango lona liphinde libuye wagcina nini ukubona umfundisi wakho noma esontweni lakho kugqokwa amaguzu ukhahleliswa nosiphuma ngomnyango ufunda amavesi amnandi shall be well with us shall be the head will never be the tail unemcabango emihle ngathi eyokusiphumelelisa hayi eyokusibulala yabo nje esontweni lakho kushune awutshelwe i-fire exit awutshelwa nje ukuthi yeyi leli bhilidi ngelilanga lisosha awutshelwa lutho ukuthi uzobaleka kanjani ngike ngasho-ke bazalwane ngicabanga ukuthi bengingekho la besisemandeni sengicabanga ukuthi ngikhulume lapha kwi-gathering emandeni sikhulumile bazalwane ukuthi
ukube kuya ngami ngabe ngithatha lezo ingidi zika 2019 2020 siyovala futhi kodwa uzovala simakathu uzobona angithi wakwenza ngalesa sikhathi zizokhala futhi ngendlela ethile kodwa amen ukube kuya ngami bekuzoke kuvalwa amasonto siphumeni sonke phandle noma kuphume uinspector babuhlatshwayo ahambe lamasonto namasonto afika kuze nje ikhona ini 5 fold la ngisacela ukubona i5 fold yala ekhaya mina ngisho nje abantu belokubethe ngehle pulpit uzokwehlela ngishilo ayengehle angeze ukwehla ngizobanika imali mase ngiqedile ukwenza i-safety duty yami as a safety officer ngizobheka ukuthi leli bandla li-safe ngoba manje ukuze libe safe sitsheliwe fanele libe ne-5 fold manje kusho umuntu oyi-1 fold ibandla likathisha yedwa manje mangifika linjani nafanele ngifike ngisho leli bhilidi alikho uyamazi u-safety officer laba abachekayo but alivale leli bhilidi until zize zibe khona zonke izinto ezidingakalayo but ikhona i-fire extinguisher makuthiwa yikho kuthiwa yeyi ababaza kanjani makusho la kuzokwenzakalayo hayi bemsazoyilungisa bawagqokile ama-overall makuthiwa wekha amakhuza uriska ngay'mpilo zabantu vala until everything is in place ngizwa ukuthi indaba angingakezi kwehla la ayashala amabhilidi kuyaprofethi wakuphela ebandleni kaprofethi akekho khahlela isono gqoka amagusu ngoba uNkulunkulu wayenza ukuthi masikhonza kungabi bikho isono phakathi kwethu ukuze uNkulunkulu asibheke ngomusa noma sithandaza imthandazo asifave athi indlebe yami ayinzima ukuba izwe kodwa ukubi benu manje ngithandaza kanjani cabanga ukuthi kuzokwenzakalani ingakhona ukubi phakathi kwenu isandla sikaJehova sifinyeziwe kimi nendlebe yakhe ayinizwe angithi sona siyayihlala siyithulela lelibanje nje linomvangeli kuphela nani ushayisona kuphela shayi noma singasekho bahle kakhulu siyabathanda kodwa ushaya noma singasekho alibonga igama likaJesu leli bhilidi liya ama-safety precautionary measures lawo amen izinto ekufanele zibe in place angithi phela bathi umpostoli Paulo washo nami ngizothi lithi iBhayibheli uJesu eselukele phezulu wathumba abanye wabapha inkonzo niyazi bazalwane ibandla ukuze kuthiwe liya exista li safe kufanele libe ne-5 fold mina ngibuza into eyodwa uzobona ngalokho ukuthi ayikho i-fire extinguisher esontweni lakho wagcina nini ukuzwe esontweni lakho kukhulunywa ngesono wakwathini umfundisi wakho ngeyitabane useke wakufundisa angithi phela sasiyafunda la silapha siyafundisa ufikile u-safety officer uzothi makwenzeka ubona isitabane la ikhaya bokwazi ukuthi ibhilidi liyasha lapha embusweni kaJesu baleka nge-emergency exit asho athi iyitabane ayivumelekile la kulungile ezweni phandle uhulumeni uyivumele kodwa la kaJesu wakwathini umfundisi wakho kuwe ngeyitabane awubazothi abantu uzoboshwa ngithi uyabona ukuthi liyasha isonto lakho isayini yokuthi liyasha leyo uzoboshwa inkosi yakho ingoba liyasha nawe uzoshela phakathi webazalwane noma iyitabane zingaligala noma singaba nama-rights akusindawo yama-rights leyo uma uzokuthiwa human rights wawezwa la ipulpiti wakwazi ukuthi lelo bhilidi liyasha ibhilidi lakho osonta kulo liyasha utshelwa yithi ama-safety officers ezulwini liyasha ibhilidi lakho malithi ningakwazi la akusikho discrimination kuyakwazi
siyaqwasa vele ngoba nabo bayasiqwasa ngensindiso yethu. Manje nathi as much as kukhona izinto esikhulumayo bathi uqwasa, nathi khona izinto zethu zabo esithi usiqwasa lo. Asivumelekile isembu la ngoba singasayinwa phandle. Hayi la uma khona indawo esi-right liyasha lelo sonto. Liyasha lelo bhilidi kufuna i-emergency exit. Buza ukuthi ingakuphi, ingakuphi, angifuni ukufela kulelo bhilidi, ingakuphi. Glory to God. Ayithathu ithembu la. Alihlatshele idlozi la. Siyakutshela ama-precautionary izinto zakusesiyenza ilist. Iy'tabane ayivumelekile la uNkulunkulu akadalanga sitabane. Lithi wabenza owesilisa nowesifazane. Emva kwalokho asakudale ngokunye. Ukuthi kuvela pha sikwazi kodwa sikwazi thina. Thina la simelene nakho masibona zona sibona ibhilidi elishaya. Mawubona leyo nto akwazi ukuthi liyasha ibhilidi. Phela ngithi iy'tabane nama-celebrity. Iy'tabane nabafundisi bamasonto. Iy'tabane nama-worshippers, iy'thendwa zamabandla. Siyaziwa ngekho soshintsho liyasha ibhilidi. Kodwa mina ngizokutshela ukuthi uma kwenzeka usibone isitabane ofuna i-emergency exit, liyasha lelo bhilidi. Makukhona nje i-elder elingubaba othile esontweni lakho elinesithembu, liyasha lelo bhilidi. Ngokuba kuleli bhilidi elingashiyo sitsheliwe indoda ibe mfazi. Finish. Manje sibheka la kule mthetho esanikwa yona. So babona ngani? One mayingekho i-fivefold liyasha. Amen. Ngoba angichaze bazalwane bobaba bami ukuthi uma esekhona angithi nangu faith angilekanise ngami uNkulunkulu ungithumile ngibazalwane ungibizile wangithuma. Amen. Ukuthi ngiyokwenza leyo assignment ngathola i-office elithile. Angithi yabona uma ngithole leyo office kubiza ukuthi ngaba nje mina ingakho ngingenalo isonto. Ngoba manje ngisafuna ukukhanda kuqala abafundi discipleship. Ngithola abavangeli bese ngithola othisha. Uthisha yabo ukuthi uzongithatha isikhathi ngalalo khanda isonto. Bese ngithola umprofeti. Bese ngithola umalusi onenhliziyo kaNkulunkulu ofundisiwe ukwalusa izimvu, hayi izimbuzi. Ngoba la kuluswa abantu babalusa ngendlela yezimvu ngemithetho yakwambuzi. Imbuzi uyifica igebekela amabhodwe ugcina ungayazi kahle kahle uma idala uNkulunkulu iphuzu wathi idla utshani noma idla ukudla kwabantu. Imbuzi nje emabhodweni uyayifica ushiya ibhodwe lakho manje yangena endlini uzokhala amabhodwe keleke khalifa. Imbuzi nasetshanini nayo imbuzi naseyihlahleni nayo imbuzi. Manje asibafuni abafundisi abalusi abafundiswa ukwalusa izimbuzi. Kuyingozi ukwalusa uma uzokufundisa ukukhala njengembuzi, uzokufundisa imikhuba yakambuzi kanti wena uyimvu. Ngosuku lokwahlulela kuyothiwa imbuzi one side, izimvu one side, basoba ngosuku lokusha. Wayithola ukuya ngapha ney'mbuzi. Sizothandaza sihawukele uNkulunkulu, sihawukele uNkulunkulu. Uyicela Nkosi ngiyacela ukungashi namabhilidi ashayo. Iy'mbuzi sizomangala, izimvu ezothandwa nezongena ngala. Iy'mbuzi ayifuneki. uNkulunkulu wenza i-example ebuhlungu. I have to find those people. Ngizothi-ke mina ibhilidi elingenakho konke liyasha. Unless bazalwane isayini ithi kufanele uma kufaith ethi uNkulunkulu wangibiza eqala isonto abese yanquma ukuthi kukhona abantu engizobafuna. Uma mina ngumvangeli ngizohamba ngiyomfuna uthisha
azolifundisa ibandla lami ngoba mina angikwazi ukufundisa. Mina bangimangaza kabike madisa abakwazi ukufundisa noma baye ema-Bible school banama doctorate e-theology kodwa abakuvila phela ukufundisa ibandla ngoba bafuna ama-10 minutes sermon. Sengisuka la bazana, I'm not going to keep you long. I know some of you have to go to work because esontweni lami fanele khonzo president silungiselela ukuza kwamakhansela abusy. Bazalwane, they are very busy. Abakwazi ukuhlala ama-sermon 1 hour. Basuke bengena nje bezofuna uNkulunkulu and then they are going out quickly and fast. So we need to be fast, bazalwane. Let's just go. I'm not going to be here for long. I'm here to just give me 15 minutes and I'll be out of your way. Ukhona umuntu ongakhandwa ngo-15 minutes. Ukhona umuntu ongakhiwa ngo-15 minutes. uJesu ashumayela isixuku saze salamba. Phela ungacabanga ukuthi uphendula iziko nje uyathoma, ukuhlephula iziko nje uyathoma. Yingoba baba behlale abantu phambi kwakhe bahlala isikhathi eside baze balala. Kwakhiwa umuntu. Kwambula etshela abantu uMatthew chapter 5 and 6 and 7 i-fire evacuation green yezo bazalwane imithetho ethi uma lishi ibhilidi libona ngathi liyathi babusisiwa banje babusisiwa banje babusisiwa banje. Siyakwazi konke bazalwane azasho leyo nto itshela ukuthi uzosinda kanjani uma ibhilidi lisha. Sizothandaza bazalwane, mhlawumbe into engizoyithandaza la incike kule nto engisho. Siyamcela uNkulunkulu asisindise. Ithi nje escape with us, Lord. Help us to escape lesi sikhathi sokusha ibhilidi. Sisize uNkulunkulu baleke nathi ingashi nebhilidi. Kodwa ukuze ungashi ukhona izinto okufanele ufundiswe zona. Alibonge igama lika Jesu bazalwane. Amen. Ngeke bazalwane ibandla fanele libe ne-5-fold, uyabona? Kodwa kulezi ndawo engisho kuzo akumenywa umuntu. No menywa makumenywa ngizela ukuthi ungadideli ufuna ufake ibuku yabo ufake i-microscope. I'm giving you microscopic eyes so that uzokwazi noma into uthi bese uyibuka ku-microscope yabo khona ama-germs ongeke uwabone uwabuka ngamehlo. Fanele angene ku-microscope esiyawabona epictures ingane lento esithi right ibonile kuneyibunga egijima lapha kunama-germs amaningi. I-microscope ikusiza ukwenza lokho. Nodokotela masebefuna ukuba bayifaka ku-microscope bayibuke through the microscopic eye. Bese bethi no inama-germs lento. Alibonge igama lika Jesu. Uma bemema madisi ababazithi ngiyamema uma bemema bamema ama-crowd pullers abamema bona abantu abazokwakha ibandla. Bamema ama-crowd pullers abona uFaith edumile kwaziwa ukuthi uma ubiza uFaith abantu bazofika ngobuningi babo. uFaith usezenzela igama emphakathini bese kuthiwa hayi sinenkonzo asimeme usibanibani ukuze inkonzo yethu ibe successful, ukuze ithole udumo lwezwe kodwa uNkulunkulu ingacontribute lutho. Bese kubiza umuntu odumile noma athiwa ngasena lutho usesha into engekho kodwa ngoba uma umbizile udonsa abantu webazana akusizo zonke inkonzo ezigcwele istadium ezi-successful phambi kaNkulunkulu kuyasha noma bebaningi lelo bhilidi liyasha. Alibongwe igama elinamandla. Amen. We searching the housing order bazalwane ngoba sizothandazela ibandla. Into yami ikuleyanto ethi ibandla mhla kuboshwe oPetro bebanjiwe. Lithi iBhayibheli la bakhulekela ngesineke ukuze bakhululwe. Manje khona izinto esizoyithandaza, khona iposition ekufanele simekwe ukuthandaza. Niyezwa bazalwane? Angeke uyithole nje usebuilding elishaba ukuthi ngizothandaza because ngiyathandaza kuleli building lingasho. Kuyethiwe one phuma qala uyoma lapha bese ubuka kahle ukuze ube safe before uphinde uyongena uyodonsa abantu abashaya. Amen. Ngeke basindise na ungakayazi exit ngoba uyothi usumthwele oshayo ubaleke naye kanti ubalekela kwi-direction la azosha kakhulu khona. Kube ingozi ukuzama ukubaleka naye. Sizama ukubaleka nebandla likaNkulunkulu bazalwane eSiyoni. Akusithina uNkulunkulu ubaleka nabantu bakhe. Unento ethi ofuna ukusinda keza mlandela. Alibonge igama lika Jesu. Kukhomba indawo yokusinda ukuthi nanku umnyango ophuma ngawo. So lezi zinto ezikhulunywa labazalwane, I'm preparing you
ukuthi uzobaleka kanjani. Bayazi komama usikhala ngibatshele 2019 hayi kuyasha bafowethu, hayi kuyasha amabhilidi kuyasha. Indaba kaJesu bazalwane ayimayelana nalento. We are running our churches as an organization. Kodwa namhlanje kuseni sizocela amandla ebakhe, sizomcela uNkulunkulu asibuyisele endaweni ebakhe, sizocela ukubekela isisekelo. Lento engiyikhuluma ngile ngefoundation lokuthi nawe ukwazi ukubona bese nawe uyakwazi ukwakha endaweni ethile. Niyezwa bazalwane, awuzukwakha physical but spiritually you find a position, you find a place. Uma kuleyo ndawo bese leyo ndawo leyo ikwenza ikugarantela ukusinda. Kezwakala bazalwane, msani kuyilandela izinto uNkulunkulu angayilandeli. Angiphinde msani ukulandela izinto uNkulunkulu angayilandeli. Mina bazalwane, into uNkulunkulu angayifuna ungayenzeni nanami. Angithi ake ngiyeka abanye abantu ngoba mangimlanje njengoba ngithunyiwe nje, nafanele ngithi ungafeli kumfundisi wakho, ungafeli kwidoctrine yesonto lakho. Into ethina la isontweni lethu senza kanje, lapha kuleli sonto senza kanti ibhilidi elishayo nalo lelo. Uyilandele yonke imithetho nemigomo yesonto kodwa uthola awuyilandelanga imigomo kaKristu. Kuyingozi ukulandela imigomo yesonto kanti imigomo kaKristu awuyilandeli. uJesu wasala uzolanda ibandla lakhe alifela ngegazi lakhe. Ngishilo ngathi this is the final Passover, the end time Passover. Uzolanda abafela, hayi abantu bakamfundisi. Abakamfundisi akazukubathatha, abakampostoli akazukubathatha, abakaprofeta akabalandile, abakamvangela akazukuthi ukubalanga, abakamelusa akalandile labo bantu. uJesu ulanda abantu bakhe abachithela igazi lakhe nabafela yena ukuthi banamathele kuye bakhuphuke naye, ngoba inhloso yakhe uyi-safety office. Wayizosilanda singashi kanye nokusokusha. Manje ngayisho usufikile kuJesu kodwa ufele esontweni. Angisho ukuthi ningasonti. Ingakho ngiqale ngantshela ubobheka esontweni lakho ukuthi ikhona yini safety office nama procedures, ukuthi ikhona yini emergency exit. Lo muntu lo uyazi ukuthi makufika ikhathi ethi lezosinda kanjani. Angibuza umbuzo sesithandaza. Wagcina nini ukuzwa esontweni lakho kushunelwe ngoJesu obuya rapture? Uyazi khona abanye abantu abasanda kumukela uJesu abasindiswe mhlambe 3 years back akaze asithola isifundiso lesisodwa ngerapture. Nakanye akukaze esontweni lakho kuthi ake sihlala bazana sifundise ngokubuya kaJesu. Lo Matthew 24 kade ngiyusho, kodwa silokusaya lapha emazwini awu7 la uMatthew 24 uthi yebo sangena ngawe eminyango sesiphuma ke manje. Makubale kwakushiwo lakiwa lapha emazwini awu7 uma kuyisikhathi sokubaleka lesi, isikhathi sokubaleka i-end time. If this is the end time, we should be told ukuthi konje bakufika lolo siso kwenze njani, konje bakufika ubunzima sokwenze njani. Uma kudukiswa nabakhethiwe njengoba mina ngiwufaith nje, into enganasibongo, into enganaliduma engasiwami, konje njengoba ngingomncinya wasinda kanjani ke mina ngingaduma bazothi ngizosurvive kanjani. Useshweni mawasindiswa wangatshelwa lutho ngoJesu, wangafundiswa lutho ngokuthi ngelinye ilanga uJesu uzobuya. Uma ebuya uJesu kuzokwenzakalani? Abantu engakabuyi fanele bayiconduct kanjani? Yini ezokwenza ukulungela ukubuya kaKristu? Ukuze ukwazi ukuyichecka njengoba ukholwa usonta ukwenza unayo yini checklist yomuntu ozohlwithwa. Uma ungakazi utshelwe lutho ngaleyo useshweni, unebhadi wokuthathelwa amathala simboze kanje sikhale simemeze siyithele ngoba sithi maye nakho kufa abantu ungofileyo. Uyasinda because leyo nto ngenza yabo nje bangithi fileyo bengathi iyo ithi qatha le mic suki. That is how aware I am of ukuya kaJesu. Thina kwavalelwa into esashunezwa zona uJesu uyabuya ngosuku ongalindele nangesikhathi. Kuyoba umsuswana. Manje nina nihlele emasontweni akekho shutho ngokubuya kaJesu.
nitshelwe sengathi kuzoba unyaka othile kuzophuma idate bese umhole yakutshela mina ngithi ngiyacela uma ngabe ungakazi ufundiswe ngoJesu mufuna umuntu kaNkulunkulu ozokufundisa ukuphela kwezikhathi usukulibala kubantu abakufundisa ukuqala kwezikhathi ngoba lamazwi ayisikhombisa silokhu siwa rehearse awekho Romans anasho uJesu angiphikele uJesu wawash kodwa wayewashona into ethile kwakulungiswa i-emergency exit nikhona bazalwane manje akwazi lokuthiwa wozanike sibuye siphumele phandle emnyango yabo njengamanje nje niyophumela phandle emnyango seningaphakathi kodwa ngayi-18 ngizobe ngiphuma niyoma emnyango futhi asingeneni-ke qala eloyi lamasaba kathathu yangena-ke futhi ezomunye baba bathethelele nanke sithatha isitepu sisuka la sibuyela le bakufanele sisukela sidabulela sibuye eshonele silokhu sidlala into eyodwa nje going around in circles siyazungeza njengezayo bese kulokuthi ungiyeke zayo ngiyazungeza nani niyazungeza uthi aniphethe zona iy'ndumba nani niyazungeza niyaya nje niyozungeza oshaya isikhala ufesiwe isikhala uyokhala iy'nyembeza kwi-entrance kanti sekufanele ngabe ukhala iy'nyembeza kwi-exit ukuthi kazi uma ibuye inkosi yongifica ngilungile athi ohlabele nxa libuye ilimo lethu yokulungele na sekufanele sikhala iy'nyembeza ethi kungasali uNkulunkulu sengiswile ukuthi kuyobe kunzima kanjani emhlabeni mangabe ibandla lakho lisuka kuzoba nzima sengiswile hawu Nkosi uyazi uhlale ukuthi Jesu ungikhumbule remember me oh God uhlale phansi umonwele ngisacela ungiseshe manje yini eshodayo kimi uwethu uthi yini eshodayo kimi yini engangenza sengikholwe kangaka ngathandaza kangaka ngafasta kangaka nisale kube useless konke ngoba noma singakwenzisisa noma ungahamba 100 days fasting but if you don't know the exit uzofa ufane ability elishaya no 100 days wakho nemthandazo yakho nakho konke kwakho nemnikelo yakho uzoshaya ability ukhumbule Nkosi ukhumbule Nkosi ukhumbule Jesu awufuni ukusala mhlalo Jesu oyokhunjulwe kuye ngayisho nakini shumayela kangaka nambula imfihlakalo ey'ngaka kanti ngalelo minute 5 minutes oyedwa uwona oqondaniswe nokubuya kwakhe uyogeja nezambulo zami ey'nkulu uyogeja ney'mfihlakalo zami ey'nkulu instead kuyobonakala abantu abayithatha kini imfihlakalo besuka behamba ngisale nemfihlakalo engeke ngisayishumayela kumuntu ngoba ngaleso sikhathi yobe kungekho ukushumayela Jesus is coming back. He's coming back soon. Sooner than you think. And the time that you need. Bonke abanethemba elinjalo bayahlambulula impela. Bayalahla izono. Alahlele ubuthwala. Besethi ohlabelana nakho konke okubabambiselayo. Asizwa ngathi shumayela kabana. Sizeshumayela kabi nangemfundo yabantu. Ufakazi obuhleli kuleli ntende. Akushiwo ngolutho ngokusindiswa imfundo yakho. Yosala uyiprofessional. Uhlomlile. Yosala uyidokotela yomfundisa doctorate somebody. Usunama-title amaningi athi doctor, athi bishop, athi apostle alandelayo. Yosala nawo. Akusiwo bonke abanayo. Lelo themba linjalo. Ayihlambulula ngempela. Saza lathina kushumayela lo Jesu.
ukusabisa abantu manje bathuse bafaka uvalo ufanele ukutshalwa loluvalo kuwe kuze whatever you do wazi ukuthi ngingambelwanga ngagula ngafa uJesu uzobuya enzeka ungaguli enzeka futhi ungakuboni ukufa ukuthi uyombelwa ethuneni kodwa khona into ezokufika usuku lokumnyama kuzoba phezulu kwabantu usuku lesigayegaya lifikile yini ezostablisha uma kuneJesu basalwane ndoda nomuntu ethi hlala nilindile ngokuba ihora nilazi usuka silwazi ungakazi ushunayezo leyo nto usenkingeni kuleli phasi ke siyakulo bekufanele kufike kushunela into enjalo akho umuntu kule ndawo basalwane ade ngibikile akekho umuntu obezothatha ithomoyi kuleli phasika ukube kuthumile endaweni kwi-assembly point akekho umuntu obezofika dansisa abantu besofika esihlale kanjeni bengathi sicophile kanti asale senkulunkulu ngicela ukusebenzisa leli ihora lale conference le weekend ukulungisa laba bantu balungiselela ukuthi bawubuya Jesu bezosukuleya assembly point indawo bengimbuyo ithi bebeyoyeka intshumayelo inamandla bathi lungiselelana ukubuya kwenkosi bebeyogeza izandla aba-right ngoba akusibo bonke abafundisi abaphela kodwa bebeyogeza igazi lenu njengoba nami nizoligeza kini Jesu uyabuya angeke uyilungiselele ngosuku lokubuya it's a blink of an eye you will be left behind uyabona plan ethi kusazokwenza ukuthi kusasa njengoba namhlanje silasi neplan ethi siye emaphasikeni siyayoyilingisa le ndaba eyayenziwa ngoba masiyalapha suke siyoyilingisa le ndaba eyayenzeka kodwa ngabe bengavuka abantu abathi sengingene kuyo sengiphila kuyo sengihamba ngibuye ngiphila kuyo ngigade kuyo ungakazi ushinyezwe ngoJesu obuyayo ingakho wena ungena esontweni uhleka ungena esontweni kudlalwe ube right noma abantu bangadlala kuze kuphunywe esontweni kuba mnandi amasonto ajikile indawo yobumnandi hayi bazalwane believe into ebuhlungu bafundisi bobaba bamlisha izoshanathi kanti uJesu besenzela indlela ukuthi singashilana edlula kukho konke ubuhlungu abuswayo ekhala wake wathi asedlule lesi sitsha singasiphuzanga kodwa wabuka mina ngizoshana ephiliti ngingenalo ithemba wathi konje makufika lelo suku umuntu uyobe ebhekephi wayisema lapha kuyiphola njengoba uMose aphakamisa inyongo ehlala kanjalo bhekani kimi ngoba obhekeki makazi ubusha leli philiti kufuneka abantu abazosifundisa ukuhlala sibheke kuye ukuthi kubhekwa kanjani kuye basalwane size sihlwithwe inini la sizoshunayezwa khona into ethi uJesu uyabuya when is the time and the plan and the program of the church lasesontweni la sizodibazana ngesihlala ake simiyeke siyamkhumbula efa kodwa manje konke lokho yakufa ngake ngathi ngihleli bazami 2011 Bishop wasela ngalento bazalwane that is why when he has to preach rapture he preaches rapture like no one bakuhlatshwayo njengoba umuzwe esho lemfihlakalo ethi rapture is for the raptured leo video kaBishop esho njalo bazwazala ngerapture akasindiswanga nje kudanswa amakhorus ngabona ingane zakini bakuhlatshwayo sasibukela imovie DVD sasibuka ikhuluma ngokubuya kaJesu kusana abantu yadlula angazi ukuthi kwenzakalani kuye ngelilanga ngangiyimele phandle lapha ekhaya forum ngaphandle ngangiculayo ngiworship ungangibonise ngaphini ngihlala ngimemezela lapha estrati ngimemezela ngiyakhumbula ukuthi kwazi kwaphuma umama wamakhelwane ngapha front opposite wathi yini unani wena angibabangela umsindo ngihlabelela ngiyiculele ngimese
esangweni. Ngabona ingane izakini angibheka iyakhala, ikhala uncontrollable. A 6-year-old ukhala into engacontroleki, uyakhala mayifika kimi athi mina ma I'm not ready to get esihogweni, angifuni ukusala uJesu. Ume wakhala basilwane, wakhala inyembezi zempophoma, mhla evalela isakithi enalo 6 years hamba eyoshumayela ivangeli, kwangavalelisa ingane bakuhlatshwa. Wangena ekhaya, wangena amakamelo, waqala kubhutwe ethu omdala, waqala kulaba abanye ebaqoqe bonke ngoba sasihlele endlini eyodwa sidila izindlu ngaphambili. Sihle wangena kubo wavula iBhayibheli wabashumaza wathi uJesu uyabuya bafowethu, mawuyileni uJesu kholwayo. Kwaba into eyihlala wathandaza, wathi mephuma kubo wathi igazi leni ligezile ezandleni zami. 6 years wangena ekamereni kamalume wakhe, afuka washo malume ngiyakuthanda ngendlela engithanda ngayo, ngiyacela umukele uJesu usindiso, angifisi uye esihogweni. Kwasho ukuthi kuyahleka bazalwane, wathi ngicela ukuthandaza nawe wathandaza. Our late brother bazalwane lokade simncwaba wasala ngalezo inyembezi. Jesu ngama isehamba mamzulu engishiya nami ebona ukuthi lo noma izwili into ethi uJesu uyabuya kodwa ucabanga ukuthi uyalwazi usuku. Yathi mina nje wena ngiyakubona ukuthi uNkulunkulu yami mina sengicela ukuhamba ngiyokwenza lento ngoba angifuni uJesu abuye engakayenzi into. Waphuma ekhaya eshiya nomlayezo, wathi ngizwile ukukhala ebukanina phambili, wathi ngizwile ukukhala kwabalahlekile. Hlabelela ukuthi ngiyabathandaza wathi Nkosi mabaphile. Wayeseyinyembezini bazalwane. Mhlawumbe ungasizwa shumela kamnandi ucabanga ukuthi ugcobo nje. Ngale ngemuva kwalento khona into ethu aware ukuthi uJesu uyabuya. Ingakho sikushumayela siva ngalesi sifisa ufike ume phambili kaNkulunkulu ungabi nalo uvalo. Noma ufike ukufa uJesu engababuyi kodwa ungabi nalo uvalo. Awugcina nini ukuzwa kushunyelwa leyo nto? Lezo intshumayelo zazenza nophila impilo yakhe bazalwane. Uma ehlele esitulweni kushunyelwa asabe ukuphuma yoqhubeka nalekade yenza. Athi what if uJesu angangifika ngiselapha? What if ubuya icilongo ngangikhalela ngikuleya ndawo avalelisa athi angisayi khona? Ingakho sinabantu ababengena emabandleni bezokhonza baphume bengasewubuyela emuva. Kwi-assembly point bazalwane kuyakhala. Lo Jesu nina niyomcelebrate uyalila. Uthi konke lokungakwenzelise. Angihlele embhedeni wami 2011 lapha emqashweni kaMamlodi. Angihleli naye uBishop lo, sengiphumile sengikhona uhambweni. Ahlala ngancike embhedeni ngabuka udonga facing the wall. Lwalungenalutho okwabantu. It was just a blank wall ngihlalele. But ifilimu eyadlala kulolu yadonga, nomuntu owavela lapha kulo wakhuluma wathi ngibhlungu ukuthi abantu bami kubukeka sengathi ngibafelele ize. Konke ngadlula kukho nangisho lephasike niyo celebrate acabanga ukuthi uMama Faith uyikhuluma lento obemele namasonto. Mina nginganiyeke emasontweni enisontele. Indaba ile yandoda yami kulolu yadonga engangiphike kulo. Bishop uyazi uyakhumbula akhohle. I said there, I watched the movie. Wabona khala inyembezi. Wangiswa ngithi I know it wasn't easy. Konke wadlula kukho. Ngathi kodwa ngiyakuthembisa ukuthi ngizophila impilo ezokwenza uthi noma kwakunzima but it was worth it. Umubuka mina angikhomba angisontweni, angikhombanga kwengangizoshumayela naye, angikhombanga kwengangizokho ngathi lamanxebo washayona mina ngizokwelapha wona ngempilo engizoyiphila nokukholwa engizokukholwa. If I see hayi batshela abanye nje nilanimazi ukuthi uNkulunkulu uyakhala, nanicabanga ukuthi God is always happy.
asikho isililo ubuhlungu obusuka uNkulunkulu wena ebuka isonto ebuka kusonto ebuka iprogram iqhubeka ingekho icontribution eyenzayo kuye. We are going out there to celebrate amanxeba. Into esiyisontayo ithi siyawapholisa ngoba noma bamshaya bona saphila ngako kodwa thina impilo efanele ithi phola Jesu, phola Jesu. Amethembisa athi ngingahamba emhlabeni ngithwesa umqhele wameva ngivusa igazi ekhanda. Amthembisa ngathi ngizoyiphila impilo nevangeli engizothula umqhele wameva ngithwesa umqhele wenkazimulo ngoba wena wawuyinkosi yenkazimulo kodwa konke wahluphekela mina uze mina ngingawathola ameva. Akukho personal bazalwane khuluma kwami ngesonto. Uma ungakazi uyizwe leyo nto uphila noma kanjani lo shumayela kube mnandi qeda mahle pulpit abuza abangani bakhe athi ngishayile khambe kanjani afuna bazomrecommenda la bathi awushayile mngani hayi nceke uhambile ngempela ehle pulpit ngoba akumayelana nenkosi ebuyayo kumayelana nokuthi ushaye kanjani. Bonke abanalo lelo themba ayihlambulula ngempela. Singawukhonza phi u15 minutes bese sikhuluma ingane kwalo. Mina ngakho ngengikwazi ukuthi uhulumeni angathi konke ephumile abafundisi abahambe bayofundisa amasonto ngeke ngifundise ngoba uhulumeni nami wakhipha imanual nami wasayina amabhili amaningi bathi amabhili ngihambe bewafundisa abantu. Ngengikwazi ukushumayela into yezwe ngengikwazi ukuvumelana nayo izwe lahlanganyela inkosi yami athi izwe langizonda nani lizomzonda bamkhaphelela bona lokuthi wayimelene nama constitution. Manje bazalwane we supposed to follow our Christ. Manje ke indaba ithi leli phasi ke lihlathwayo isikhathi sokuthi kufanele sibukiswe la izoqhamuka ngakhona kube khona umuntu osiqoqa kwi-assembly point athi ngiyazi ngibheke kwa left kwa right but nakho la kufanele ngibheke khona uma nilindele uJesu obuyayo wakwabhekiswa ngakhona. Because I can tell you bazalwane ngine feeling mamkhize ngine strong sense of feeling of faith ethi ngicabanga ukuthi intenza ngazidlisona noma ngabona umuntu ho bazalwane ngiyazi ngithembeke kakhulu mangisesithekeni ngithi mangihlele ekameni lami ngithi yazi ngathi ngahlala ngabe ngisaphumela nangapha salese I am more faithful ngithembekile kakhulu kuye ngiqinisile kakhulu uma ngiphambi kwakhe. So ingakho mangile angenzi yona ishow ngifisa ukuba yile yanto angiyona mangihleli phambi kwakhe wadina nini ukuzwa ukuthi uJesu wabuya. Yebo wavuka ukhona lo wakushunyeza ukuthi wathatha wakhupha ascension. He ascended to the heavens ngoba le yanto makuthiwa siyamlandela uJesu ithi njoba afa lungile siyamlandela nangefe ekhaya nangu bemthatha bemgoqa bemfaka ethuneni nangiya esevuka. Ilento engangisho la sangathi kwenziwa yini mamhlathwayo uma esevuka la sekufanele siyithole khona kube bese sithatha ikhwama zethu usuvaliwe umhlangano nomunye ubuye sonto uyofunda uJoshua. Masifike esontweni ngefike elandelayo kuyashumayela vulani incwadi ngokaJoshua nakhona lo Joshua ovula awuzukukula khona amavesi esiwavula uthi nabo vele sikalale size siyokubeka. Yabo nje mina ngakufundela uRuth ngikuvulela uRuth manje njengoba sila ngithi uRuth wayengowabe ziso kwanawo wayevele kwaMowabi uNawomi ngimthathe njengomuntu othi wahamba waye eBethlehem athi wafuka washumayela ivangeli wama entweni yakhe noma efele abantwana efele omyeni wama uNawomi kanti uRuth umbhekile uRuth wanamathela kuNawomi ukuthi yazi le into okulandelwa le wathi yazi noma sinabo uNkulunkulu bekwamo wabesiphi izinto ngangokuthi
udlala kodwa there's something about her God konke ngibuka kuye noNkulunkulu wakhe engekho la koNkulunkulu bakithi ingakho bethu uNawomi usehamba ngoba uNawomi esuka kwaMowabi eyeBethlehem eJuda it's a sign and a symbolic thing of rapture uNawomi wayethi bye world sala mhlaba ngihluphekile emhlabeni ngibe uLazaro nganqanela ukudla matafuleni eyiqele athi kodwa ngiliphika ngizwi lakhe angiliphika uNawomi esuka kwaMowabi eyeBethlehem eJuda it's a symbol yebandla lisuka libuyela kuKristu it's a symbol yerapture uyabuzwa noma ngamvula ibook of Ruth mina ngikuphi angisile nje ukuzothi uRuth uNawomi mabefika lapha ngoba wamrapture to paradise madise eqala uNawomi wahlwitha uRuth ebhujisweni wahamba nayo wayoma la kwaRapture wayiseyamfundisa wamfundisa ukuthi ikhothozwa kanjani emasimini akulelizwe wathi ngakina nikhothoze nithathe kodwa hamba okhotho uthi ungayinoma yiphi insini wafundisa ukuthi akhothozwe noma kuyiphi insini yabo kuyavulwa yonke indawo kodwa hamba hlale sethu uBoaz uma yakhothoza uBoaz wamtshela wathi wayendodakazi yakho ungabusaya ke kwamanye amasiko ngoba nami njoba ngimlanga uBoaz ozokutshela kule nsimi ukhothoze khona angiyalile yini ukuthi bakodle ubuzulungiselela ukuhamba yayizwa into efanele ishukela bazalwane simple angiyiprepareile lesemon uNawomi wafundisa uRuth ngoba we need the Nawomi preachers ufundisa uRuth ukuthi kulalwa kanjani enyaweni kaBoaz ukuze uthathwe angithi sikhuluma ngokuthatha bazalwane sikhuluma ngohlwitha ngithi ukhona uNawomi okufanele kufundisa ukuthi kulalwa kanjani enyaweni kaBoaz sufikile ke kuzo uyamfundisa unamuntu ungalali kanje wolala kanje bese wenza kanje yilento esiyenzayo namhlanje esona sizela sike sokutshela lokho ukuthi ukuze uhambe noJesu obuya kulalwa kanjani enyaweni how do you conduct how do you worship how do you serve sikhonza kanjani sithini masikhonza angithi nawo wagcine unkosikazi wathatha bazalwane that is rapture isemfihlweni uNawomi warapture washunayezwa kwaMowabi washunayezwa waphenduka uRuth sorry bazalwane uRuth washunayezwa kwaMowabi washuna kwasuka umvangeli ogama lakhe uNawomi weza noma esuka nomndeni wakho eLimeleki beza la bakuhlatshwa kwaMowabi besuka eBethlehem bezovangela bafike bavangela babulawa kabani uElimeleki wafa kodwa wafela ekuvangeleni lezo bazalwane wafa madodana wabo uNawomi kwasikuthi wehle njengomvangeli waqhubeka uNawomi wabambelela kuNkulunkulu wakhe noma sebefile waqhubeka wathi leli vangeli lombuso limele ukushunya yena noma sengifela madodana kodwa leli wathi noma ngathi ufile umyeni ngifikela nginondoda namhlanje negama elithi ngumfela kodwa leli vangeli soma kulo noNkulunkulu ngeke ngishintshe kubena yavangela inkosikazi yavangela leli yakholwa yilo namathela uRuth umvangeli mayibuyela ekhaya wabuyela nento kanti uzofika uthisha uBoaz amphasa kuthisha uthisha washaya igoli wayifundisa into enza wathatha uBoaz lothi indodakazi yami ungabusaka kwamanye amasiko hlala kule nsima ngiyabile ukuthi abafana wayesetshela abafana anomvezeli ikhweli nimshiyele ngabo ukuzala ukukhothoza kwakhe kungabizi uyayizwa nempiyamuzwa ukuthi neBhayibheli fanele masibuyele emuva sibuye sesilishumayela ngenye indlela ke manje yonke into yethu babhlatshwa izame ukuveza uJesu obuya izama ukuveza uJesu owehlela kwaMowabi
lithi waba ilizwe ulizwe abanyama wehlela kubantu. Sizama ukuveza uJesu owabethelwa ngenxa yethu, wafa endaweni yethu ukuze athi ke ngiyabuya nginithabathele kimi. Lo Jesu obuya, yonke into esiyishumayela nesifundisa must reveal uJesu obuya. Siyathandaza bonke abanalo lelo themba elinjalo bayihlambulula. Uthumeshe ngapha ukuthi akubonakala isiko. Uyasizwa noma sishumela sonke asifana. Yabezwa faith angikho competition nabantu. Umuntu engi competition na Christ uJesu. Ukuba ngemfuze yini njengoba ngibizwa ngoMkristu. Ngoba ukuze ngibizwe ngoMkristu fanele kube uthi ngifana naye. Ngilingisa yena ngilandela yena. Eyintweni zonke ngenza into ayenze ngibuza yena ukuthi kwenziwa kanjani. Ulala kanjani enyaweni kaNkulunkulu. Lezi insuku ezinjena zokukhothoza la endlalini ukhothozwa sekusekwavuna amasimi sengathi ivangela liko sengathi akasekho umuntu ophinda phila ukungcwela bushumayele sengathi akekho umuntu olinda uJesu kodwa kulezi insuku sekuvuniwe kodwa mina akukho yena engakukhothoza. Ungengilonde uNkulunkulu ngaleli hora lokulingwa eliyofica bonke abakhile emhlabeni. Thandazo wethu lapho namhlanje kuseni. Ungilonde Nkosi ungilinde ngaleli hora kodwa ikhonto kufanele ufundiswe. Moke wayazi lento bazalwane uhlanya njengoFaith iki. Ungangibona ngihlanya abantu bethi mana hlala yima musu phuthu yay. Ngoba nginento ethi I'm aware. Ngine awareness kimi ethi usukufuna ukungijuma into la. Ngoba mina ngitshelwe kahle ukuthi kwenziwa ulalo kanjani wethu. Manje ngiyakwazi makuthiwa ngilale ngalolu hlangothi wena usuthi ngilale ngalolu ukuthi yabona ke lofuna ngigejeke. Angisukhethwa la. Angisukuhlelwa la. Philike ngihambe ngimane ngisale nedwe intabeni nginqenqetheke ethi hawu lona ubese yakhila into siyayibhidliza futhi manje hayi angiyibhidlisi isuke ingeze ukubhidlika uma uRuth ekho uOpha vele uzobuyela emuva. uOpha uzoshada ngikuthanda kodwa mama kungeze ukwazi ukukwenzela lokho kuhamba kahle mamezala ngimshiya uOpha ngihambe noRuth. uRuth naye ngiyamncenga ngisala Ruth nangisaya le ekhaya kube kuye uRuth ukuthi ungangicenga ukuba ngishiye ngingakulandeli athi uNkulunkulu wakho makabe uNkulunkulu wakho athi abantu bakho mababe ngabantu bakho athathe nesokufa isiphume la ufa khona niyokufa khona ngoba kulento sifunge ngisho ukufa basalwane manje asihlehliswa nayo into esitrenisha ngokufa. Siyabona ukufa kuphambi kwethu kodwa we marching forward. Sithi asiye emuva sinakho ukuhlelwa manje ngikwazi ukuthi mangifika ukufa bese ngithatha left uright ngiyaphambili noma siyafa noma siyabulawa noma sifa ngokufa kufana nokwabani. Siyazi ukuthi nomhlaba uvuleka amathuba kwavula indawo ezithu ama-exit awuthu ile eHades nale eParadise. Manje siyazi njengoba si-approacha nje angithi yabona into esikhuluma ebusuku njengoba siza sonke singadabule kufeni kodwa masifika lapha ukuthi junction asizukuthatha siyayazi i-direction okufanele uyithathe ukuphefumula wami noma ngafa uyazi ukuthi khona abantu abazosala baphila abaredi la abashaya ngama-cox kanti bakule route ehanga eHades behamba asithandazeni ekuseni layikhaya ukukhuluma kuphela mkhetheni uJesu bazalwane nasekufeni bambelelani kuye noma kuyiwe kufeni khona umhlabelelo thina noma beyiswa ekufeni babethemba igazi lemvalo nini inkinga nina ekufeni ifana nalabo abapostoli babaleka bajika bamshophe bathi ngomazi lo muntu ngoba kwasekufanele baye naye ekufeni bamphika masekufanele ekufeni bamphika bamshiya babaleka khona ezabaleka qala uPetro wathi uyazama wabaleka kodwa bakhona oJohane abahlala nasekufeni bama ngakuye bamkwazi wathi mama epheka indodana nododana nangu nyoko asibambeleleni kuye noma siswe ekufeni sophila. It's either sophila siwela noma sophila sibuye sizoqhubeka sishumayela ivangeli ungesabi namathela kuye. Jesu uyabuya bazalwane namhlanje uhlale kuleli ukuthi ukube namhlanje bekusuku lokugcina besizohlaba iphasika lokugcina
inalo yini into ebhecile icike zokuphila kwami ukuthi ngizohamba noJesu. Uma ngakhala manje icilongo leli phasike silicelebrate likwedlulisile yini osukwini lomnyama.